Lento yenzeke lapha esontweni awuzukuyitshela muntu. Yangizwa ngikhuluma nawe ngithi wangizwa yini ungaphendi ngijwayele lapha. Uyazi into engifuna niyenze manje ukuthi nidiphe. Inyamalale ningenzi lutho ningabonakala indawo. Kuyoze kube yini? Kase ngibuzakala imibuzo nje la nobani labo. Ubani yena lo ngibuza imibuzo. Sobezazi mangilali la mina ngehla ebuka ngiphanti imali la. Ngidla i-tube chick zami. Yeke ngidla imali yami. Zethu. Sifuna le mali yethu. Lapho ke sobe sesiphuma. Kulungile ke Hlalana. Umyeni makahlangene nalutho ngokutshotshwa kwemali yasesontweni. Kanti ke futhi mina ngiyibhekile nje incwadi zala ekhaya kwanjomane imali unayo. Cabanga ukuthi le mali lethu ukuthengisa le nyama nje. Is everything okay, gents? Thina ngabe sibuza wena lo mbuzo. I'm fine. Thanks. Azulani yonkito bafethi la. Ayeke lo mfana la. Mfethu ukuze bove umhlobo mfethu. Sizani ambulance. Babalekile. Sichaba mina ndithi. Lo muntu udinga udokotela. Kuthi akohlone nathi please. Imancane kapsile eqaleni. Yime ngathi imoto zimvalile lapha mhlawumbe usazama ukuthola abantu ukuthi besusa imoto zabo ukuzakwazi ukususa yakhe. Ngomleke ke minus ke moto sasebenzisa imoto yakho. Umuntu uzophela. Angaqhubeka lo muntu angasafuthi. Angithi uyasiza ngami. Cabanga udubu uqhabanga nemoto. Omyeka futhi ungamthinta. Ngathi sithathe lo mfana. Emachita. Osani mani uzosisiza la. Uyamthuka ukuthi abone yakamaqhubu mani asiya amaqhubu eceleni. Asiza lo mfana. Kapsile kahle yehlisa umoya. Wozongena ngapha. Njomane. Sukuma mthakathi bambeni. How? Sam, asimfake la. Sohamba ngayo lo moto yakho. Njomane. Mbambe kahle fana mbambe. Ngena ngapha vele umgoni, vele umgoni. Shashandi. Uzelela zonsizwa, kuzelela abo bantu. Mfethu ubhuti wabantu ububona nje nokuthi yaqala ukufika la kwamasho bese bavele bamgwaza nje kanjalo nje uchilize mfethu angimazi ngithi ucabanga kanjani yazi futhi akacabangi nje akanangqondo Yini sini uchilise wenzeni? Hey mfethu angabe uyenze nje futhi wenze lento enziwa amaphara lalela phela kuthiwa khona umfana ovela amgwaza laphana ngaphandle kwanjomane Sohamba endleleni. Shashani nifuna kanami izifa yini? No, mama, awuzokwazi ukungena. Bathi kumele ngenile kuma wakhe. No, awuzokwazi mama ungena. naye-ke naye uzenza uChuck Norris uyalwa naye ngala. Awusilima nto yabhayiza ulelani yena olimala. Kwaphuma unkunzi, kwaphuma Ngcobo, wonke umuntu waphuma bazama ukuyimisa yonke lento nje bekuyimesi. Ilive dana wahlanya khona uChilisi omgwaza kakhulu. Yazi bafethu asiphephile nje la kwamasho. Kahle sisomavege. Ngasigame esodwa nje usubonisa uphephile la amasho. Hayibo, Njeza. Ngingase ngigwazwe nje ngithi ngiyaphuma nje la endlini. Ngasuka. Ngeke bakuthinte wena o. Ile moto efense he uChilisi. Amaveji amzwenze njani ngawo? Yazi intambama isana isikhathi esirayo ukuthi ngidayise izinto zami kodwa ngoba le lima zenze le yanto le angazi. Nkosi yami yazi lo yabhuti. Asithembe ukuthi ashonanga. Abusile ngithi umbonile ukuthi ustrong. Strong nje we. Strong kanjani ubona igazi liluzile emotweni ngisho. Ngilibonile. Kodwa angithi wena umfazi ukhuleka. Isikhathi sokukhuleka ke sisimanje. Sorry yazi ya. Hey lo driver lo kade bayiva abasangwazi ukumthola. Unjani kodwa mfana? Ngibonge mina lo mfana usaphila. Doctor, how is my son? He's lost a lot of blood. The stabbing has damaged his liver. There's also multiple lacerations and puncture wounds. We're
keeping him alive with blood and plasma transfusions. He'll be fine, right? I wish it was that easy. I'm afraid he's going to need a liver transplant. Oh, well, you can take mine. We can run a donor match, but I'm going to need more family members to volunteer, just in case you're not compatible. I'm the only family member. I'm his mother. Are you not the father? Is none of you the father? No. His father passed away a long time ago. Doctor, I said I'm his mother. I have to pay a match. Okay, come with me. Zoba right, Sithando sami. Yonke into izoba right. Yabona wena. Konzi. Ushaya ishwapha sakho la uphumela. Sengifikile ke mina manje. Ngiphumele. Awulili, usibona. Nje beke phela. Hayibo. Sibo. Hey, Lilian, kamba kanjani? Hayi ingabe mina ngibuza nina lokho. Senihlala emotweni? Ya, girl. Cha, asihlale emotweni. Okay, mesikhuluma nje iqiniso uma stand wethu siqoshile ngoba sinikhokhela ngerent. Phela ngisabanja amaphara inkunzi. Imani ngoba sicela ukuzwa kahle indaba yenu. Nizama ukungitshela ukuthi uBeyonce no Jay-Z bakamasho banayo indawo yokuhlala. Awuthi ngisho ngifuna ukunibona. Hayi, yabona. Willie. Bona. Yewena. Sibona Beyonce, Jay-Z. Ha. Asidelela nje lengane. Hey, wo. Ubasi wena ngithi. Ya, ubasi salon. Yazini, asitsheleke imali lapha na salon soba right. Ya. Sibonga utshela kanjani imali singisebenza noma amadlala? Ngokucabanga wena izoyenzeka le yonto. Ayisuka. Mina sengicabanga usifele ngihambe nje lana ngabe ngiyohlala nomngane nami uGC noThobile lapha eGoli. Qandela kaBsihle. My boy. Uzinye ubulala kamama. Ngiyazi uyangizwa. Kanami. Kumele ngibe strong for wena. Ngiyazi ukuthi ubrave. Wenza into engakhula kahle. Unqamula amazwe. Wayecuba konke bodokotela. That is extraordinary. And I want you to be extraordinary again. Uyangizwa? Hold on. Bambelele mfana wami. Yazini. Funa siye kwenza nelimi iphuphuko. Wena uthatha imali esesontweni angithi. Mawungibhekile ngiphara man. Angithi uyazi ukuthi le mali ithathwa amaphara. Awungitshele kahle lawa mazombo wakhokhela malini. Noma mhlawumbe ubafuqa nje ngewunga. Yazi mina ngazi ukuthi ucabanga kanjani wena namuhla. Bheka lapha ngaphandle uzobabona labafana. Nina ngoba nisonge izandla nidla amafinyela ingakho labafana bayingenana nasemasontweni babamba abantu inkunzi phakathi esontweni nikhona. Hayi mani wazongenza slim ayikho yonke lento oyishoyo. Leya job liyani bingekenziwa amaphara. Leya job liyani ifuna ukuchwephesha. Hey Mondli lalela la. Khona manje labafana laba ibona laba. Abagwazi indoda nakaGabsile la emagcekeni walomuzi wami. Ukhona nje phakathi kwenu. Yewaliphenya lelo cala. Sazothi ulibheka kancane. Noma mhlawumbe lamazombi ngenzeka ukuthi ayakuhlasela ngoba wakhokhela imali eshodayo. Wena uyifanele nje noqabanga. Ana focus. Nifanele nezinja nje izihamba ikhonkotha noma ubani. Mondle ulele ngiyabona. Uvuka mfana omdala. Yothi la papa makhona uzothola umasho lo. Useshe banqonqo wongana. Papa yazi umsebenzi wakho. Masaka. Hey. Sithando sami yazi. Ngithe ngikuphathele lezi impahla lezokushintsha nezinto zokugeza. Ngakwazi phela wena. Ozwane nje nokuqhukana nezinto
ezingacacile lama-pyjama aseyibhedlela. Ngifuna ukubona ngiyenza njengamanje. Uba kuleya operating table. Sisiza umntwana wami. Ya, kuyomele ulinde kodwa sithando sami. Ukuze ubone ukuthi igazi lakho negazi lakhe lihambelana. Ufuna ukuthini xabana? Ingane yami leya iyavundla la. Vele lihambelana. Oh, doctor, is it time? Can I go in? Nkosikazi Khumalo, I'm afraid not. You are not a match. It's only a difference in blood type. You and Sponello's blood type are not the same. But he's my son. He's blood type B, and you are blood type AB. And people with blood type AB can only donate blood and organs to other people with the same blood type as you. Meaning? We're going to have to look at other family members. Family with blood type B, B positive, or O. These are the only people that can donate to your son. Okay, listen, Nkosikazi, I really hope you find someone in the family that's a match. It doesn't even have to be a blood relative, it can be a friend, as long as the blood type matches. We understand, Doctor. Thank you. uNkulunkulu ngomelusi wethu. Asiyokwenza. Sokwenza njani kodwa? Sithanda sami. uNkulunkulu angeke asilahle. Will you? Backtest. Mina. Yeah, umzula Dr. Ten. Akunendaba noma umuntu umngani noma ungakwenza iblood type kubani? Hayi, angiyazi. Okay, ngimbuza ku Dr. Manje. Imancane sithando sami. Ithatha isikhathi lento. Yonke into izoshesha. Mina ngicabangisisa yonke lento. Yabona lento ngicela yona kodwa phela gabi ithi. Uthini? Into ufuna ucabangisisa? Ngizobuya emva kweservice. Ibandla lisangilindile kwamanje ukuthi ngibuyele nempendulo ukuthi uzobuya bese wenza Ngizobuya. Ngizobuya nje emva kwehora. Ngiyabuya. Kruka with the Kruka millions. I don't give this thing. What's kind of a million? What's one bash? I'm baggage. What a crook. I want to melan on your crook. One of the crook is spanning Shire son. What personal job crook to a woman who shall bound. One crook is also given in being crook. I want to have so in Calaez with me. Shy spanning. Yeah, in Calaez and I'm get cocktail. All right. Yeah. What a fellow crook. How mali crook. Yafika yahamba njengamanzi ambonjwana futhi crook ukuthi uyabheka nje ayiseko uzithola usudinga ukuyoshaya mhlawumbe iadvance kwiboss yakho advance inathi uyabheda namfana manje ukunika imali namhlanje kuseni 50k wenzeni okay manje ngibangisa amahloni lento crook mina wonke imali ithathwa amaphara crook yonke pay to natwa manje laba fana bamaphara laba ngathi sebazongijwayela yabona khuphuka ngakaze usije ubona amadimoni akazi amadimoni thandazwa nomiswasho nomimphama yabona sebadlala le ndawo nero yabona nje yonke uzomela ngibakhomboze ukuthi mina ngubani njalo khuphuka lento bakhombisa ukuthi unobani ufakela enqondweni zabo ukuthi ukhuphuka ubani yabo ngcono basikuphethe lodwa manje advance hayi ngikhululeka khuphuka qhubeka nje ushaye lapha yabona amajita lesipane kade sisithuna namhlanje hayi besintswempu kakhulu bafethu besitop thokozile yabona ngithi lama suppliers azobedla esandleni sethu for the whole month kodwa abantu wasincindele yakari liyana bese uthola ama suppliers for unyaka wonke ngathi sibambedulo yeni nebo senje sasithini manje futhi sisimdala bafika kahle ngesikhathi ngisatshela abafana labo ukuthi sisipana bacela ukuthina abafana angizange ngisho nini ukuthi inyama nalana nikuthatha apho ukuthi nina niqhamuke bakwenza into engingashongo ha kusileki thina bese sigabhela iround iround yokunuka utshalo bani ukwenza lento leyo
Nihamba niyobhazamisa ibhizinisi kanjomane lapha nenzelani ukungidalela nesela ukungidalela No man, besithi thina Nithini. Nike niphinde nenze into enginganitshelanga yona. Nike niphinde. Ngizonibulala ngalezi samzali lezi. Noma ngaphezulu kwalokho ngizovela nginibeke ogqokeni unjomane niqobaqobo. Niyayizwa into engishoyo? Grand boy. Thibus. Uyazi ngiyavelelwa ma kugwazwa umuntu la sebenzela khona lesilonde somonje siyagijima soba phambili hayibo nkosikazi ngiyakhuluma lo msangano wenze umuntu ungenze ngalamba Baba ngiyashwa angipheki mina namhlanje ngifastile umfundisi ukhuluma nathi watshela isonto lonke ukuthi fanele sidle ukudla nkulunkulu ke mafuna mina ngizile ukudla uzangitshela yena uzokwenza lokho angizozwa ngiqabanga iyaphapha nokuphapha kahle njomane musuwanisa njalo awukwazi udelela inceke kaNkulunkulu ngoba leyo nto phela ifana nokuthi udelela uNkulunkulu uqobo lwakhe hleke ekhishi lengapha baba yazi mina mangithanda ngekhipha kule sonto lakho lomsangano ngikufake noma kwelephi isonto la maningi amasonto la ngaphandle ungajoyina noma yini Kampe sizileleni. Ngibuzelani Ndebe? Uyihluphelani ngoba unandaba? Lento esiyenzayo thina abakwaMashu Kingdom Church ibalekile kuthina. Manje nenze njani niyakhuleka? Nikhuleka ukuthi mhlawumbe imali ibuye memfu umoya engcwele avela iletha. Cha. Sikholelwa ukuthi uNkulunkulu asisize asiqinise kulesi sikhathi sesimanga esidlula kusona. Hawu. Manje nahlengewe uyisiwula ngaleyo ndlela ukuthi mhlawumbe awuyiboni wena ntishona iplema. Yephi Linde wangitshela. Ithathwa abantu abayazi bazoyenza kanti. Yini obani lapha? Ha? Amaphara? Ngicela sivele siye khona lento. Hlengiwe. Yebo. Thatha nakho ukudla. Uphake. Udle. Ngixolele baba angikwazi ukwenza njalo. Ngifastile nje uyazi nawe. La ekhaya. Sihlala ndawonye. Sidla ndawonye. Ngaphandle kokuthi ke ushade nalomfundisi wakho. Sidla ndawonye la ekhaya. Ngithi thatha nakho ukudla uphake udle man. Yasihlasela nje usathane wangempela. Kodwa angeke simvumele nje asihlule. Ake simvumele nje ukuthi azohliphiza isonto lethu bazalwane lokho ngeke kwenzeke bazalwane. Singamaqhawe thina, singamaqhawe okukhanya bazalwane. Amen. Into sicela nje uNkulunkulu ukuthi nje asikhombise izitha zethu. Ukuze sikwazi ukubhekana nazo. Amen kuleyo ndawo bazalwane. Amen. Hawu, mbathi uphuma phi? Hey. Oh. Bazalwane. Uzovuma izono zakho mbatha. uNkulunkulu mkhulu ukwazile ukungisindisa. Ephi imali yesonto mbatha? Mfundisi. Mbatha. Ubosebenzisana nobani? Ungitshontshe imali yesonto engango 5.3 million. Hayi. Bazalwane. Mfundisi, angiyazi imali. Angaze ngitshontshe imali. Uphuma kuphi mbatha?
ngeke ngaxinwa umkhuhlane. Awushini. Salwa nanka amaphilisi. Kodwa phela mbatha khona yedwa sazisile ngalokho ngisho udadweni imbalo. Hey, usuku wangibamba kakhulu. Base beyangithatha bangisa entuzuma phezulu eclinic. Angiyazi ngempela imali mfundisi. Angiyazi. Yeah, mfundisi. Ngazodlala ama game la. Ngazodlala ama game la esontweni lami. Yokuphi imali? Mfundisi. Ngimfunge uvelephi esemathuneni. Ngimfunge angithathanga imali mfundisi. Angiyazi mali. Weshanda. Ubusebenzisana nonkunzi angithi. Ubusebenzisana nonkunzi ukutshotha 5.3 million wethu. Hey wena. Ukhokhela malini man? Khuluma. Ukhokhela malini ukuthi wena man? Ukhokhela malini? Oh yeah. Oh, baby. Oh, gosh, baby. Just khashana lena, baby, izodlula, baby. Come on, hawu. Maduze nje siphuma futhi, yabo. Masukhala, fikile, yabona. Oh, baby, kahle. Isikhashana nje, insukunyana nje ngizoqhamuka neplan kulele. Uthini? Uthini kumina mawuthi awukwazi ukwenza lokho? Mina ngicimesisile yonke lento le. Ngiyindoda yamasiko. Angikholelwa nje ukuthi umuntu aphane nje ngezitho zomzimba. Uyindoda yami. Ngidinga usizo lakho. Funa ihlobo zakini. What? Ihlobo? Uthini kumina wena? Shada ihlobo mina. Uyindoda yami ongwrong. Can't believe that. Ndoda nami konke nginakho. Nendoda engishade nayo yona ayifuna ukusiza. So uncamela ukuthi ingane yami ife. And you call yourself a man of God.